Yazi mama ngithi sengihleli kwisinqazo mntakwethu isinqazo sentokazi ngicela ukuchaza Sinqazi isinqazo. manje mama ushuthi ngoba nakho ngisengithandana nesinqazo esiwuwena angisakwazi ukubona mhlawumbe lelo gama lesinqazo sengihleli nentombi enhle ngisho nje. Alright ngicela ukuchaza ke mama uthola ukuthi ngiyangena ebhasini ayiseyinhle nansi intokazi isiphalaphala ayinayo inkani angithi mangikhuluma naye ikhulume phezukwami ayingikolozeli ilalela lento engiyishoyo ngikhulume ngize ngiqede ibuza ukuthi sengingaphendula yini baba Mavunda ngithi uthola ukuthi intombi nje enjalo yezwa yini lonto le. Okay khuluma mntakwethu ngilindile. Yeah iyenza kanjalo ke kodwa yona ke kushuthi nje kuyinto kushuthi ejwayele yona ukuyenza hayi ke sikhulumeke ngiyibikela nje izimo ke zasekhaya ngichaza nje nefiso ekhona yes ize ingiphendule ngomoya ithi Mavundla ayikho into oyishoyo engingayizwa futhi engawenza umqondo futhi nami mangifaka icathulweni zale nkulumo ngiyayibona ngiyangena ngiyafanela inkinga angithandi ukona into yabantu ababili. Mana ke Vundla nisuke niqalana ebhasini ukubonana. Suke niqalana ukubonana ebhasini. Uthola ukuthi ibhasi vele ngijwayele ukuligibela nayo ngijwayele uyibona ebhasini. Kodwa iyahlala ikhona ebhasini Isho nini ukuthi uVundla sengaphawula bamavundla ngiyizwa inkulumo isho mhlawumbe ngosuku lwesingaki noma isho ngosuku niqala ukubonana. Isho every day mangikhuluma nayo. Yathi nathi niqala ukukhuluma yayisho njalo. Phela ngithi mina lento ngithi yenzeka makuukuthi yona ifuna ukungiphendula kodwa uthola ukuthi ngoba ngisakhuluma bese yabo nje akuze ngababiki into enje phakathi kwami naye. Mana ngosuku lokuqala yathi sengaphawula bamavundla yakulinda wayibona wena cha impela ayinankani. Hayi ngiyayi leyo ngayibona nje siqala. Angifuni ukuyiqambela amanga into le eyenza nje ngicela ukukhala. Yeah. Ukabili-ke lapha kubantu besifazane uyabona owesifazane niyaqala ukubonana ebhasini sengiyayizwa inkulumo yakho nena sengaphawula bamavundla ubili uma ngemfana intombazane angikhulumi mina ngelabatheka nje ibhamame labona ogogo uzomthuka lapha ngumuntu wesifazane mina nje yabo inkani umuntu wesifazane idalelwe ukuthi bekhona uyabona loyo sewuvuma zonke ngathi umgcoba amafutha mama ungizwa netani ayifunakala imbulu intombazane eyimbulu iye ngandoda seliphika ngami mama musukuba namawawa mana wemwelasi namanje akakavumi ngendlela alikhuni ngayo sebelesheke le iye ngandoda yona yazi ukuthi mhlawumbe inyanga yesithathu manje ingapha ngakithi lokho sikubiza ngamayengandoda-ke sikebeleshe nje sibheke phansi sesintshontsho makuthiwa umendo yantshontshwa kwakushiwo lonto into kodwa ngibe ngiyinothisa ngaye mina mama engichaza izinto eziningi ngikhulume ngomuntu la ngazi ukuthi isihloko sethu esokukhuluma ngabantu ngithi mina kuwe into engiyiqaphelayo ngalowa umuntu wesifazane yokuthi mangikhuluma kangicine emlonyeni njengamadada efunza. Ucinelani phela ngoba kuyena owakho ufuna linde wena uqedwe. Uzocinelani nje la? Hayi lowana ngiyambona ngisho singathandana ngeke angicine lo. Uyakhumbula nami ngingakofiki ngangaxini. Kuphi khona wawuzuthuliso wobhuti? Ukuphi khona? Nginamavideo akho ubeuza ngisho nakubo bhuti kwaye manje kade ngikhuza lapha kubaba omncane usugamenxe usayishela namanje le ntombi aphinde mama usayishela awuzwanga ngithe siyaxoxa hayi kuleka dala kunankinga ngingayijabulela-ke leyo ngoba iyakulinda enkulumeni kanti yabona nje kusho ukuthi into eyenza yabona kadala into ezenzakalelayo lento ukuthi kube nomuntu omlindayo nenkulumo nami ngeke ngithi angizokanga babugumede usungaqhubeka nenkulumo achaze kube ukuthi phela sivumelana kodwa ngiyamlinda-ke ugumede engijwayele ukumfica njalo la ebus stop uma ngabe ngihamba nje ekuseni ngiya lapha ngiyamfica-ke ave sheme right loya bhuti bese ngiqhathanise sethi uyazi umkami mina uyazi umabani ngendlela kanjani uvele nje afika akhulume nami
Ngithanda lokho nje akangixini nenkuba akahlini uhlezi qeda phela ngogumede. Natali loyana mangikhuluma nawe uhlezi esimila athi waze wamuhle mashezi ngithi mina ngiyabonga wemngoni kodwa ayi nje sinokuqondana impela Vondla Usuqedile. yebo So uthini ke Pogogo? ngithi mina iyafana lento moyelase lento yokulindana kusho ukuthi into ezenzakalelayo kumuntu njengoba nami kunogumede engimfica la Ngiyakuphindela njalo wena ngane ngoba ubuye ukhohlwe indlela obuye uphaphe ngayo. Ungakhompiti nomfana. hayi asikhompiti mntakwethu izimo nje eziyeyiqondane Yazi ngize ngigcina ngiphoqeka ukuthi nguvezele ukuthi ngingakanani sisi. ngicela uvale inwele ngoba ngaze ukhundile ngayo yangiqwathisa Ngiyaphoqeka ke manje ukuthi ngithi webaba wenze ukuze ucacele ukuthi ngingakanani kuwe sisi. baba uyabo ugumede into ayenzayo uyangilalela ngazi yazi ngithi ngihlanyathi ngichazwa iconsi lakho ngithi mina hawu kampela phela nje umfazi akabe nalo iconsi Yo usuku Mashezi awufuni uvalelisa mhlambe manje sekuyi-1 oh sekuyisikhathi sokuthi uyo-trader. trader Angazi ngizokuthiwa phela kutrade kunesikhathi esithile sokutrader mhlawumbe i-alarm selikhalile ihambe uyo-trader ngoba sengiqala ukungezwa kahle. lapha kwami Uvalelekile njengamanje kuhle. awuboni mehlu Uvalelekile manje kuhle njengoba usitshela umehlu ngogumede nje. kumede ungubani na asilu lapho mntakwethu bengenza nje ukuseka Senzani manje senzani siyadlala. mana tata Senzani ugumede uyini? Ugumede uyini? angimazi ukuthi uyini umuntu nje kunjalo kumbona la e-bus stop Okay asilwe ke senzani? asiyabonisana enkulumeni Bonisana ngogumede. Ngiyakujabulisa. Okay mntakwethu kusho ukuthi ake sikhiphe ugumede nalentombazane yasebhasini kule nkulumo Ngeke wami uzohamba kahle ugumede ufakwe intombazane ebhasi noma bevele khona. ngene kanjalo Ubekho akuyona into ebengiyinakile lento kagumede sengiyinaka uma usubalula le ntokazi yebhasi ukuthi oh isimo esifanayo ubelokho ekhona kodwa ugumede. uhlale khona ke lapha ezantsi la ezantsi uhlale khona Asivalelisane ke manje. we baba Asivalelisane manje. kwente ngifuna ukuxoxela yona Hayi manje. Ubungixoxela. abashayela izandla boyotha Sengiyavala uyayidinga njalo le ndaba emnandi indaba yani. umntwana akekho phela mama Ubani ugumede? umntwana akekho Yiyo lo mqondo okufaka ugumede. umntakwethu ugumede ungenaphi le nkulumo e-flat Namanje awuliboni iphutha. hayi ngicikwe le ntombazane yebhasi Fine. Ngisazokuxolisela ke lokho. Awuliboni yini iphutha endabeni kagumede? hayi Awuliboni. wena mntakwethu uyalibona iphutha le ntombazane yebhasi Ngiyalibona. oh ma ukuthi bekuyiphutha